Sanibonani, ngiyabingelela. Ngangayishumi umaphanda phansi kwenu othuli baqede xhopheka ababhemu nabafokazana. Abaseyoxhopheka-ke manje. Sebeza ngemali. Ngiphuma emgedeni njengamanje bengiyokhuleka. Ngizophinda futhi amazwi engizowasho kubo bonke abantu ngabe umuntu osakungena ekulapheni noma ngumuntu osathi usaqala le ndima yokungenwa ngabantu abadala. Ngicela ungalenzi iphutha lokuthi wenze sure ukuthi abantu abadala abangena yibona ngempela. Ngoba le ndlela le inzima le ndlela yabantu abadala ifuna into eklini. Ngicela ukunitshela namhlanje-ke ngimlayo. Nangabe uzokwazi ukuthatha lo mzokusho, kubalulekile ukuthi noyohamba iy'ndawo zokuhlambulula amathongo noma uhlambulula iy'dlozi lakini. Make sure ukuthi ungena endaweni eklini. Make sure ukuthi amanzi ubona phansi nawungena. Awuleke ucinga ukuthi itshe lela imali yani imali noyifaka kufuneka ibe mhlophe phakathi emanzini. Okunye ngizokusho, abantu bayahamba baye entabeni beyekuphi beyothandaza. Ngicabanga ukuthi noyothandaza entabeni leyo ndaba leyo kubalulekile ukuthi make sure ukuthi akaze kufela umuntu kule ndawo ogqibe kuyona ngoba iy'ntaba nezinye iy'ndawo sey'ngcolile. Abantu beze njena-ke nebengenwa idlozi ethi ngenhla kwakubo noma endaweni ethizeni eseduze ethi seyothandaza lapho. Leyo ndawo ayihlambulukile. Indawo ehlambulukile indawo ekufuneka uhambe 3 hours ngenyawo noma uhambe 4 hours ngenyawo. Njengamanje ngizemgedeni ngihambe 3 hours ngenyawo ngisuka lenzansi. Nangabe uye endaweni ezonginikeza isibusiso hamba musukuvilapha. Yingakho noShembe wathi kuba nohambo lasentabeni olude abahamba abantu beze bekhathi nangabe uyolanda isibusiso usilande entabeni emva kwendlu. Egola ngiphathi-ke iy'ntaba-ke abanye bahamba bagqiba izinto abanye bafaka iy'nto ey'ngcolile begqiba amakhanda iy'kaphu. Iy'ndawo ayihlambuluke bafowethu ngiyabonga. uNkulunkulu enibusise ngizonigqilaza kona.